Hey sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila la ekhaya? Asithembe niyaphila bafowethu, lo mfowethu Mkhonza. Thank you so much for being here. Thanks for joining this live. Ngithi ake ngene nje kafishane la namhlanje. Kunendaba engicabanga ukuthi kufanele siyidiscuss la. Njengoba ngilalele izinto ezenzeka lapha kuMadlanga Commission izolo on Thursday and the days before. Hey, izinto ezivelayo lapha yana especially ngo national deputy deputy national commissioner wamaphoyisa ubaba uGeneral Sibiya. Yabona izinto ezivela ngaye lapha yana sithusa kakhulu. Sekuze kuphakama nombuzo uthi ingabe uGeneral Sibiya usheshe wabizwa kwi-ad hoc committee mhlambe ngabe kuthe ukulindwa kancane ukuthi kuqhubeke iMadlanga kuqhubeke nophenyo nani bese bembiza ngoba kunezinto ezilokuyivela ezinye zazo okuwukuthi zivela after esebuya khona kwi-ad hoc committee okuwukuthi manje amalungu eParliament mhlambe angeke asakhona ukumbuza zona. Angazi ukuthi isebenza kanjani i-ad hoc committee eParliament, but I do believe ukuthi uGeneral Sibiya usazobuyela kwi-ad hoc committee. Ngicabanga i-ad hoc committee leyaseParliament isazombiza ngoba vele obvious usazovela nakuMadlanga Commission. Engicabanga ukuthi le imibuzo yalezi zinto ezilokuzivela ngaye kusafuneka aphendule ngazo. Kuthanda ukuba confusing. Kukhona ke nase beqalile vele bethi ay le ad hoc committee yaseParliament useless. Basho njalo abanye bathi useless ngoba yasheshe yabiza the big guns, yasheshe yabiza oMchunu oSibiya mhlambe noBheki icele nabanye. Bekufanele ithi ukulinda kancane, basho njalo abanye bathi hayi bekufanele ithi ukulinda kancane ad hoc committee before ibabiza labantu. Maye bengifisa ukuthi sike sibhekele ukuthi niyibuka kanjani nina le ndaba yokuthi kunamabhomu manje aqhuma after esedlulile uMchunu noGeneral Sibiya kwi-ad hoc committee. Sekhona ni chance ukuthi bangabuye babizwe bazophendula. Ake nje ngenze just an example ngokwenzeka izolo uwitness C lapha kuMadlanga Commission. Kunezinto ayivezile lapha yana. Okunye akuvezile ake ngiqale nje la ngesikhathi eboshwa uKhethi Matlala ukuvezela uwitness ukuthi naye wayengomunye walabo abambopha uKhethi Matlala. So mabe mbopha kunezinto uKhethi Matlala ezikhuluma ngobani? NgoGeneral Sibiya, ezikhuluma nango Minister uMchunu. Yabo? So ezinye zalezi zinto ayikhuluma ngoGeneral Sibiya for example uKhethi kuvela ukuthi wathi uGeneral Sibiya kwake kwaba nendodana yakhe yayishada. So mayishada indodana yakhe uKhethi uthi wanikela kuleyo mshado ngo300,000 enikelela uGeneral Sibiya kuze indodana yakhe umshado wayo ube impumelelo. Okunye okuvelayo uthi uwitness uKhethi Matlala wabatshela nokuthi
kunale taxi boss leshone ngo-April 2024 ebizwa ngomswazi. This was a very dangerous taxi owner. Mangizwa umlando wakhe nje sengihlolela mina sengicheck. Ingozi kakhulu kodwa a very very rich kuthiwa umswazi lona ngathi wayehlala lapha eSandton. Ngazi noma uneplaza yini somewhere lapha boSandton le ndawo leza ngazi nefarm yakhe nje lapha. Kuthiwa wathi mayeshona umswazi lo ngo-2024 ngathi wayengumngane omkhulu kaGeneral Sibiya naye. Wathi uGeneral Sibiya Khethi Matlala senguwe ke ozoreplace umswazi. Nguwe manje ozonginika imali ngoba manje akasekho umswazi. In short uGeneral Sibiya waba nama-agreements athile noKhethi ukuthi uyena manje uKhethi osezongena ezicathulweni zika Mswazi lo taxi owner ushonile. In short wayefuna ukuloku eqhubeke njalo uGeneral Sibiya athola imali ngeindlela nje ezingekho semthethweni ezihamba ngaphansi kwetafula noma engafanele zaziwe. Yabo okunye okuvelayo ukuthi wakuveza uGeneral Sibiya ukuthi uprefer ukuthi imali ingafakwe ebank, uprefer ucash. Imali kwangafanele afakelwe ebank. Kodwa kunendawo angazi noma kunendawo angazi ubani lo yayifike ishiwe kuye le mali unendawo nje private eona umuntu wangaphandle futhi kwakuleli lase South Africa. La uKhethi Matlala ayefike khona ayishiye khona imali kaGeneral Sibiya elande khona uSibiya iucash. Salo ziyavela lezi zinto. Okunye okuvelayo la uKhethi watshela lama member PKTT ngokusho ko-witness C watshela ukuthi kuneplot noma indawo eyathengwa uSibiya eMidrand. Le ndawo wayithengela ukuthi enzele umkakhe uSibiya business engathi babefuna ukwenza bathini bread and breakfast something like that. Esiza umkakhe uSibiya ukuthi abe nebusiness lapha lokudla ekseni njalo njalo. So mayethenga le plot le uSibiya engazi ukuthi uKhethi Matlala wamlekelela ngemali yokuthi kuthengwe lela plot. Angazi noma 2.5 million in something like that. Kodwa nje kwakuyimali eshisiwe impela. Kuyavela la ukuthi makukuthi nje lapha eMidrand khona indawo eniyaziyo ukukhulunywa ngayo ngalendlela ukuthi iplot kaSibiya noma indawo yomkaSibiya la dayisa khona. Leyo ndawo engathi ethengwa uKhethi Matlala ethengela uGeneral Sibiya. Kanti ke nalo umswazi lo taxi owner washona. Kuthiwa wayemnika imali eningi kakhulu impela uKhethi ngalesikhathi esaphila. Babehlangana kule farm ngoba ngathi wayene farm umswazi lo. About 500,000 rand ayithola uSibiya njalo eyithola kumswazi esaphila. So in short ngizama ukuveza la ngizama okunye okugcina ungathi uKhethi futhi watshela lama member PKTT ukuthi vele uGeneral Sibiya uyayithanda imali. So uyabona uma ubuka ke lezi zinto lezi kokutshelani ke lokho ukutshela ukuthi kusekuningi ngempela angakaphenduli kuko uGeneral Sibiya. Okusho kona ukuthi nami ngiyavumelana nalaba abathi ukuya kwakhe eParliament ayophendula imibuzo Sibiya kube early, but akukho wrong, there's nothing wrong. Just nje ngiveza ukuthi kube early kakhulu, but it's not wrong ngoba bebenza umsebenzi wawo. But into engifuna ukuyichecka mina ukuthi usengabuyela yini again uSibiya eParliament ayophendula ngalokho ngoba kusanokunye okuzoqhubeka abakaqeda ukufakaza lapha yana kwiMadlanga Commission. Kusekuningi okusazovela. Engifuna ukukuthola nje ukuthi ngabe kupossible kangakanani ukuthi uSibiya usengabuyela kwi-ad hoc committee. Yebo,
vele usazovela nakumadlanga commission. Lezi zinto lezi vele kusafuna yophendula ngazo. But bese ngimane ngibuzela nje ukuthi ngabe eParliament usengabila ngoba nomchunu kuvela izinto la ezifana nokuthi uKhethi Matlala wayikhulumela yena ngomlomo wakhe etshela lama member PKTT ukuthi wazicelela yena umchunu ukuthi uKhethi afande icampaign yakhe yokurana for ukuba upresident. So njengoba azicelela yena ubaba umchunu kusho uKhethi ngomlomo wakhe etshela ini iPKTT. Mina ngokwami ngibone ngazi ukuthi already uKhethi Matlala ngendlela mina engiyibukayo vele wathi mayebanjwa wabonisa ukuthi already ukuthi act as a state witness. Ngoba manje mayekhona ukukhuluma indaba ezingaka ngabantu abaphezulu abaphezulu ngalendlela oSibiya nomchunu kuyakutshela ukuthi uKhethi Matlala engathi uzoba i-state witness mangabe sekungena icala noma amacala enkantolo azoba ebekwe omchunu nabanye ngoba sek-obvious njengamanje mawuthatha ukubheka yonke lento ukuthi icampaign kaMchunu yokuba upresident we-ANC okay ake ngakhulumi ngokuthi president but of the country shattered. Mina ngokwami angeke kusenzeka ngazi ukuthi ANC yona iyokwenza kanjani esayidini la but nje into bengifuna ukuyibuka la ukuthi nithini ngalabo bathi hayi useless i-ad hoc committee ngoba yasheshe yababiza omchunu noSibiya kanti kusazovela ezinye izinto ngapha. Mina ngokwami njengomfoka Mkhonza angilibona iphutha ngokuthi basheshe babizwe eParliament ngoba ngicabanga ukuthi i-information abafike bayishare eParliament kwi-ad hoc committee nayo leyo information izofika ilekelele uma sebeza kuphi ngapha kumadlanga commission sebazophendula khona imibuzo. So ngombono wami angilibona iphutha lapho. Angazi wena lapho uyibona kanjani. Kodwa nje okunye uwitness C man indlela abefakaza ngayo slow kakhulu but ke yena amaqiniso wavezile ngicabanga ukuthi azosisiza kakhulu nathi as i-country sibone ukuthi ngempela kwenzakaleni kwi-state sase South Africa. And okunye okuvelayo uPresident Ramaphosa ukuthi yini ebeyenza ngaboni yonke lento eyenzakalayo. Yini ebeyenza ngakuboni makuthi akakwazi uPresident ngoba phela the fact ukuthi manje usungule nemadlanga commission in a way kusitshela ukuthi uPresident Ramaphosa ebengazi ukuthi kwenzakalani or maybe ukwenza kwakhe le commission he pretends as if he didn't know. Mhlambe bekazi ukuthi kwenzakalani uthule ngamabomu but anyway bengithake ngiveze nje lokho kakhulukazi lokho kuya kwi-ad hoc committee kukaSibiya nomchunu ukuthi nikubuka kanjani nina baya eli kakhulu basengabuyela yini noma mhlawumbe asisekho isidingo sokubabuyele imibuzo isizobuzwa vele mase beya kumadlanga commission ngalezi zinto lezi esikhulunywe witness sizolo nezikhulunywe amanye ama witnesses before witness C. Yiloko nje bengifuna ukukuveza la bafethu akukho okuningi umfoka Mkhonza lo. Nani ningakhomenta la ngakujabulela kakhulu ukuthi seyixoxa le ndaba. Ngiyabonga kakhulu ke bafethu. Bengingenele nje lo kulesikhashana samanje mina. Thank you so much. Ngiyacela ukuthi niqhubeke ningisupport. Ngicela niqhubeke ningisupport. Nginenkinga for example nje edatha kakhulu. Engilidinga kakhulu for umsebenzi wami nalama live ukushaya lama live kanje. Udinga kakhulu idatha ngoba umuntu akanawo ne-Wi-Fi phela la. So yiloko eningangisupport ngakho bafethu uma ngabe ninawo amandla okwenza lo. But uma kuthi awekho futhi it's fine. Ningapressa nje ufollow ngokufollowisha la. Thank you so much. Senivele ningilekelele kanjalo nokusubscribe. Ngicela niye ngale ku YouTube wami Mfoka Mkhonza TV and podcast. Ufike nje nipress usubscribe.
ngaleyo ndlela niyobe ningisapothe kakhulu. Ngiyabonga kakhulu, niphile bafethu. Thank you so much.